Na. Namhlanje. Hayi. Sawubona mngani. Yebo. Indaba wabuka engathi udliwe imicabango nje. Yazi oh, ngiyafisa ukwazi ngemvelaphi yami, kodwa angazi ukuthi lokho ngizokwenza kanjani. Kungani usho kanje mnganami? Ngoba kuyona into engakwenza ukhathazeke kanje le. Ngeke uwazi. Emhlabeni sesiphila ngendlela engafani. Nawe mngani, ubani ungihlekise uma usuxakwa izinto ey'ngekho? Kwesinye isikhathi uma uwumuntu omnyama, kubalulekile usiko lakini. Okay-ke mnganami, siyacela ukushiya ngale mcabango kungasiko. Okay, hamba vele ngeke uze ungisize ngalutho. Yazi baqinisele methi ukuhlanya kuqala ngokucosha amaphepha. Yazi beqinisile uNosipho ngale nto ade eyisho, ngoba nami kumele ngazi ngemvelaphi yami. Kusamele ngimbuze uma, njengoba singawenzi nje amasiko ekhaya. Zinhle wabagcina nina bonke laba abantu banje. Angisababoni, angani bona basajwayele ukuhlala bobabili. Enganje uNosipho unenkinga. Ngiyasho nje sengingababoni ngokulanga langasekhaya. Kodwa awusihluphi ngalutho lokho kwami. And it's a good thing ukuthi bengalokhe beveza lobubi babo la ngasekhaya. Yazi kodwa ngizoyixoxela bani lento ekhaya ngoba akekho noyedwa ozofuna ukungilalela. Ukuthi amasiko axabanaphi nesonto, eyi asazi. Bheka manje ngisakwazi ukuhlala nomnganami. Eyi ngizocela ivuthiwe. Hey sis, I cannot find my favorite pen. Did you take it? Angazana lutho yakho mina. Mama, where is she? Maybe she might have an idea where I can find them. I really wanna wear them today and Ngizokubamba ke lapho wena nesingisi sakho. Ila ekhaya wena sesikoleni wena. Ayingeke la ngicela uphefumule. Hawu mfethu, asikho isidingo sokuba rude toward me. I bengizibuzela nje. Yazi nginenkinga eningi kabi ukudlula leli bhulukwe lakho ngibuza lona. Siyakubona lokho but how will we know what's eating you up if you don't talk to us? Yazi mfethu ngeke uzongisizela lutho noma kuthiwa ngiyakutshela lento engihluphayo. Ngcono ngivele ngizithulele nje. No, that is where you are wrong, my sister. You have to share your problem with someone you trust. Well, I'm sure it is not you. Okay, big sis, I thank you for your honesty. Ake ngiyobona umngani wami, mhlawumbe usawuyekile lo msangano wakhe. Ya wena, namhlanje uhamba yedwa akekho lo mngane wakho lo ohlanya, mhlawumbe nawe usuqala ukuhlanya nje. Lalela la, anginasikhathi sakho mina. Ngeke ngilobane ngiphikisana nawe. Mina and lento ekhuluma ayihlangene nawe. Angazi thina engincinzayo. Unesibindi bo sokweyisa uhamba wedwa engekho ozokulamlela. Yini angathi ngithuswa wena mina? Sicela usuke endleleni. Angifuni into ezoyenza ukuthi mina nawe sibe izitha. Angifuni ukuze ukuthi ukhuluma ngomngane wami kanjalo. Mngani wami buso bakho banje. Mngani wami, angidlali yini lento engijwayela kabi ekhuluma ukuthanda kwayo nomlimi. Nawe mngani uyathanda lokhu balandela ufuna bekufakele Ngeke mngani, usuke wanginyanyisa edlula lapha ngasekhaya. Kodwa nawe mngani awusangibizi ngani ngoba nami ngiyafuna ukuzibambela mathupha. Kodwa mngani ngizokutshela ngelinye ilanga uma ngimbona, kodwa sambeni. Yazi nje hlampe lezi ngane zinosathane zini. Uthini? Hawu mngani, ngakhuluma nawe kanti awunginakile mfethu. Khuluma ngala mantombazane azitshelayo mhlampe ukuthi aphozese. Hawu kodwa mngani, why bacabangela into engasile kanje? Cha mfethu, uke wabanothisa kulezi nsuku ukuthi babheheva kanjani. Yini vele wena wazikhathaza kangaka ngabo? Ufuna ukuyijoyina le culture yabo vele? Hayibo, fire in the name of Jesus. Akusoze futhi kwenzeke ukuthi. Amen. Yeka kulokhu ukhuluma ngaze uhlanye njengabo. Indaba kuye ngathi udlwe imicabango nje. Yazi oh, ngiyafisa ukwazi ngemvelaphi yami. Kwesinye isikhathi uma ungumuntu omnyama, kubalulekile isiko lakini, isiko lakini, isiko lakini. Uhlanyeni wena. Wahamba emgaqweni. Uyoze ushayiswe iy'moto ngoba ulele. Ukuthi ngenzani is your business. Mase kukhulunywa isiNgisi kanje, hhayi ngiyaxolisa-ke mina-ke. Lokho lokho mlayezo ingane. Ngoba ukhuluma nami if mani nenkinga nami mtsheleni I'll sort this out now no tomorrow. Hawu bafethu mntwana kunjani angisakwazi mfethu. Mntwana uphindile usewathutha angisafani. Mngani usunjena msakhaya. Yazi mngani ila mantombazane angazi noma ufuna ngiwakhombisa ukuthi ngubani. I don't talk too much, I act. Uqinisile ngempela mngani. Nami bangithanda isikhathi ngihamba. Ngifuna kabi ngoba ngisukela ngento abangayazi and ibuhlungu lento mngani ngoba ngiyixoxe namuntu. Kanti mngani isakuhlupha yini lento yakho? Yazi angi-understand. Avele siyeke lento mngani. Ngoba vele ngeke uthi understand. Sesingaze singazwani ngenkulumo. Ayi, asivele sihambe vele bengize kuwena ngizoshaya. Okay, my best friend, let's take a walk. Kanti Yebo njani? Eyi besengingakuboni kula masonto aphelile, sengingakuboni nasesikoleni. Uthi right nje kodwa nasefundweni futhi uyasala. Mfethu, ngizobe ngikuchazela ukuthi wayengayanga kuleli sonto esikoleni. Indaba and angiyixoxeli muntu lento. Maybe wena uzoyi-understand lento futhi. Mfethu, yini ungayixoxela ngoma wakho lento? Ngoba phela uyena obezo-understanda futhi ekunike nosizo olungcono. Mfethu, umama ngeke ayizwe lento. Ingakho ngingaxoxelanga muntu ekhaya, even my best friend. Phela. yakho inzima ngempela. Uma ungakwazi ukukhuluma nabantu osondelene nabo, mfethu, kuyadingakala ukuthi le nto uyikhulume uma kukhona into ekuhluphayo ngoba izokugulisa. Okay mfethu, uma ngiphinda ngikubona sizoxoxa. Okay mfethu, zobuye ngikubone. Hayi mfethu ubukise ngomunye umntwana ekubeni uyazi ukuthi kunento emhluphayo nawe ngelinye ilanga iyokuhlupha and ungayiboni ungcono kunabanye. Ukhuluma ngani vele wena lento? Uqhamuka nje usukhuluma oqala ngilalanga nawe. Awuphumele obala sisi, ukhuluma ngani? Wena umazi umuntu owamsukela uhamba nalo mngani wakho lo neyisa naye. Kanti ubesewucaba yini la kuwena? Mfethu, asikho isidingo sokuthi ukhulume kanjalo. And akacebanga la kumina. Yimina engizibonile ngawababa. Awukwahle sisi, ngisacela ukuhamba. Angisayizwa lento ekhulumayo, suzosala uyibuza. Mina Ngathi ngadelela mina ngelinye ilanga. Ngizomkhombisa ukuthi abantu abadelayo sibenza njani. Nosipho, Nosipho, yenza kufanele. Yeah.